bazalwane ngiyaxolisa ukuthi ngiphinde ngisukume kodwa ngiyasukuma bazalwane ngoba akuyena umfundisi mina ngumvangeli kodwa ngiyasukuma bazalwane ngoba nami ngiyabaphambi abantu Jesu Kristu inkosi. Ngesikhathi ngihleli laphansi ngithanda ukucobelela nje engikuzwile enhlizweni yami ngikhumbule indaba kaMose ukuthi uMose ethulwa uNkulunkulu waqale washona le uNkulunkulu ethi akahamba yokhulula abantwana bakwaIsrayeli. uMose waqale waba nokungabaza njengomuntu. uMose njengoba aye umuntu wayengalokho. Bazalwane ngifuna ukuthi asingabe sangabaza manje. Ubaba umpostoli belilanga wakhuluma ngokuthi uyoshumayela usuhamba nge-wheelchair. Uma ngabe ungafuni ukuthi umlalele uNkulunkulu uyomdumisa uNkulunkulu usuhamba ngenqola uthandazela abantu basinde kodwa wena ungasindi. Kufika lokho nje bazalwane ukuthi ngicela ukusho lokho nje ngicile lapho ukuthi uNkulunkulu uthi simsebenzele kuyisikhathi noma kungesona isikhathi. Ungavumi noma kuvuma. Ungakwazi ukwenza noma ukwazi ukwenza ngoba uNkulunkulu uyena uthisha omkhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.